Kuphelile ukuqagela, nansi i-full poster. Nakuba kusekhona abaculi engizolokhu ngikuvezela bona kuma-post, kuma-single post ngenxa yokuthi saba lesivumelwano nabo seyenziwe i-full poster. Abakhona njengamanje uthi Sibheka, uGatsheni, kube uKhuzani, iyahlekisa le ndaba, uGatsheni kube uKhuzani, uGatsheni uWukhuzani, alright. Umthandeni SK, uSomnandi, Big Zulu, Duncan, Limit, Njabulu Langa, Mjolisi, Jumbo, Mroza, Mafikizolo, Menzi, Tencane, Sweet, Dumazi, Nkosi Amagcokama, Smirnoff, Duma Kahle, Zakwe, Mayogathi, Mzukulu, Amageza Amahle, amaThaykhula, Jiva Zimneka, Saliwa, Govozile, Ndoni, Xolo, ofisha abakhulu, Mabhungu ayafoko, yini le? Amabhungu ayafotoza, Feze Mnyama, Qobe Twins, Maganga, Londi Zikalala, Bahuphe, Ithwasa lekhansela, Mfoka Msezana. Ngeyi-4 October 2025, amagate avulwa ngo-12 p.m. Phongola, Ncotshane Sports Ground, Igatsheni, igagu lasePhongolo. Lapha kubani ku-Facebook. Uthi-ke i-full poster ile eyenziwa bengaqedile zonke iy'mfanelo. Right, I'm sure abantu bayifundile lento bay-understand, kodwa to my surprise, uzothola bani abanye abantu bethi buya benyathi sisacela amavukelo ombuso, umlabalaba uyakhohlweka bu. Baba umgube uphi? Abuze laphana uSigujana Shelembe ethi umlabalaba, Mkhathazi, uMroza, Mashayela Sikweletu, uyababuza nabo ukuthi bakuphi noMbeje. Uthi umunye kushoda uShuni wasemzini, omunye uthi bawethu asiye kulawula imicimbi yabantu, Gatsheni wenze kusemandleni akhe, if ungagculisekile ungakhanda wakho umcimbi. Omunye uthi kushoda uMbeje, omunye uthi sicela noShenge wasehlalankosi malume. Mawuthi uyayibheka le post inabantu abaningi kakhulu. Mina ngeke ngiyibuza abantu ukuthi baye becabanga ukuthi umcimbi yini kahle kahle. Hlela ama-artist kaMaskandi eyophefoma lapha aqashwe khona ko-Eastern Cape, koMpumalanga, Cape Town, abaze bangayikhuluma le nto angeze ngababona beyibuza. As soon as umcimbi uthi Mcineka ngase befuna ukufakaza, as soon as umcimbi uthi Khuzani sebeyafakaza, Gatsheni bayafakaza. Le angi-understand ukuthi bayithathaphi. Angazi noma sebefuna lowo mcimbi ufeyile, ungaphumeleli noma ungayindawo, abayenzi kweminye imicimbi. Uma umuntu ethi uyophefoma endaweni thizeni, abanandaba nokuthi ubani ophethe lowo mcimbi loyo, ba-accept-a njengoba kunjalo. As soon as kube umculo wamaskandi bayafuna ukufakaza, angazi noma yibhadi noma yini, noma ungagculiseki, ungabathathi serious abafowethu abayizamelayo nabo impilo ukuthi nabo bebe abahleli bemicimbi ngandlela thizeni. Asazi-ke ukuthi bazokwenza lawo nabo kwi-post abaningi already, it's too much. Yazi bayadura abanye ababizi less than 150,000. Amaqwabe Twins abiza malini nje? Ozaku babiza malini? ODuncan babiza malini? OBig Zulu. Kuyadura, kodwa akasazi. Kodwa nje abantu kumele bekwazi imicimbi iyadura ukuyenza, is expensive, security, i-VIP section, isiteji, zonke lento zikhokhela insurance. Abantu angazi, umuntu ohlulwa ukuthi enze umcimbi kubo nje egcekeni kubo, kodwa afuna ukuzolawula imicimbi yabantu abathize, iyamangaza ngempela le. Lo mcimbi uzoba impumelelo, uzohamba kahle. Ngiyacabanga usubuye kwesithathu or kwesi-4, angikho sure, kodwa ibona abantu asebekhona lapho basazo-add-wa abanye bazovela ngama-single poster, usho njalo uGatsheni. Kodwa-ke kungene ngapha kwaphuma ngapha zonke iy'nsizwa ney'ntokazi engicabanga ukuthi zisematheni zikhona lapha, bonke bakhona, kodwa basafuna more. Hhayi asazi, abanye bafuna ngisho umuntu ekhona, omunye uzokufunela uMroza, nange uMroza ukhona, omunye akufunela uSmirnoff ukhona. Ungabe usazi ukuthi lo muntu kahle kahle i-post uyibuke kanjani, bafowethu asizameni ukuthi siyiphathe kahle. Nabo noMayogathi, naba noMzukulu, so asazi ukuthi yini kahle kahle abayifunayo. Cha, akunankinga-ke, umcimbi uzobe ukhona ngeyi-4 ze-October 2025 lapho Phongola Ncotshane Sport Ground. Kuyobe kumnandi kukuhle kudelile, iyodibana khona.